ihlobo. Hayi bazongijwayela. Hayi kulungile. Ngoba unondindwa. Unondindwa ubona omunye unondindwa. Unondindwa ubona omunye unondindwa. Usebe wena. Yabona sithi ubaba bakho noma bakhipha lesifebe Kulungile phela ngithi wena ukhona kasi manje uyacobezela. Hayi. Manje uyacobezela. Manje mangicobezela. Siwumina enhle wena. Ngumina enhle. Ulimale ngane yami. Lalela yabona-ke le internet yakhe engithela iy'ndaba e-wrong. Ukhombi mina. Ungangiliki ungikhombe ngimdala kabi usungakhonje wena. Bathi ngumina enhle uma bekutshela. Bathi ngumina enhle njengoba ugqokile nje ugqoke imali ingane yami. Uyacabanga. Yazi kubuhlungu kanjani ukuzala ingane uyifundise ingane ingakondli. Ngisho u-10 kg. Even u-5 kg na-ke we-right. Ukuhluleka kwakho phela lokho ukuzali. Usuthatha lokho ukulethe kumina. Ima ngicela ukubuza. Ukuhluleka kwakho wena. Ima kulalelani kahle. Wena nje ukipitile. Wena futhi ukipitile phela. Nje ukipitile. Kodwa kanini ngakini? Kodwa kanini ngekhaya? Uma wakho ngitshela wena mangekhaya. bakho badla Kumele ngitshela wena mangekhaya. Bazi bakho bakho. Silungisa umjolo sikubingelele bese siyakwamukela kwi-episode yanamhlanje yohlelo lakho Silungisa Umjolo right here on a favorite channel Umjolo Show. As per usual, the name is Dlala Matifan and I am the next big thing in KZN. Kindly subscribe, like and also share this particular channel, and also ungakhohlwa ukujoyina as a member of this channel uphinde futhi upress nanku thanks la eceleni ukwazi ukuthi uthuthukise thini channel yethu iphakame ihambe ephezulu. Njengamanje mawukuthi wena uneyinkinga ezisinto umjolo, email us njengamanje to umjoloshow@gmail.com. Amakhanda abheke phansi sho sonke kanye kanye. Nkulunkulu kaMatifana sihawukele. Mesenze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe mhlophe nesikhambisa umjolo. Ake sihambe siyobabona ukuthi indaba zabo zihamba kanjani, then mase siyalungisa la kumele silungise khona. Ngiphelezele ke sibabona. Sanibonani, umama Mhlongo lo ophuma eDandi. Ngibhalele lolu hlelo ngizocela bangilungisele umjolo wendodana yami. Bukelo wahlelo Silungisa Umjolo masiphinde sikubingelele bese siyakwamukela. Mawukuthi uyaqala kuba khona le ekhaya ungakhohlwa ukusubscribe, like and also share this particular channel Umjolo Show. Ngalo kwaloko download ube ne-app yakho ka-EasyBet and then register using our promo code Umjolo. Umjolo iyona ke promo code okwazi ukuthi uyisebenzise. Njengenjwayelo uyazi sahlala nje phansi sizokhuluma indaba eziningi ezihlukahlukene ezithinta umjolo. Eceleni kwami khona dadewethu enginaye sokhuluma naye just find out ukuthi wenzani la uzofunani nanokwazi nje ukuthi kwenzakalani ngeshwa nayo osukwini lanamhlanje. Ake sikhulume naye ke la eceleni sizwe ukuthi ngempela indaba yakhe ihamba kanjani. Dadewethu sawubona. Yebo, unjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Hayi no, ngiyaphila. Usise sinaye namhlanje ubani? Uzodwa sinaye. Zodwa Mbonambi. Siyajabula sibe nawe namhlanje Zodwa sizokhuluma nawe sazi kabanzi nangawe nangempilo nje oyiphilayo. Namhlanje ula ohlelweni Silungisa Umjolo igama le show Silungisa Umjolo. And nawe uzithola ula ukuthi uzolungisa mhlawumbe isimo esithile esithinta umjolo. But before we get there, ngathanda mhlawumbe ukubuzwa uma ukuthi uyamazi umama Mhlongo, and if you do umazi kanjani? Umama Mhlongo ngiyamazi ngokuthi ukangifonela. Sifuna naye efonini. Okay. Nokuthi ke umama womuntu engithandana naye. Oh, umama kaMfana. Okay. Yeah. Alright. Ngasho njalo. So mengabe ekufonela mhlawumbe i-conversation yakho naye ihambe kanjani? Niyajabulelana noma mhlawumbe nisuke nibonisana suke kwenzakalani? Ngabeka kulokho kokugcina nje akuphethanga kahle. Kwaba khona ungazwani. Yeah. Bakhona amagama awasho nje asuqina yabo. Okay. Hayi nami ngagcina sengiphendula kabani. Kabuhlungu. Yeah. Okay. So nathi mengabe ngicina ukukhuluma inkulumo yenu ayihambanga kahle, inkulumo yenu ayizange ibe right. But namhlanje ubhalele ishow ukuthi ufunani izokhuluma. Mhlawumbe mawuza ukuthi umama Mhlongo kudingala namhlanje ukuthi azokhuluma nawe. Yini efika emqondweni wakho? Uzoxolisa, uzofuna ukuthi nibonisane, kufike nje kuwena? Ngokwami nginalokho ukuthi uzoxolisa ngoba kahlahle uyena vele owangidelika mina ngaze ngikhulume kabi kuyena. Okay. Ngaphendula sengiphendula kodwa uyena nje wakhuluma kabi. Nginalokho ukuthi uzoxolisa. Okay. Tell me more about i-relationship yakho ke nomfana manje. Ikanjani mhlawumbe i-relationship yakho nomfana? Niyathandana yonke into right regardless ukuthi umama mhlawumbe nake nakhejana naye? Right sinomfana. Akukho nje siyaqhubeka nje kahle. Yonke into iqondile. 100.
Okay, so uready ukuthi umbone umama ukhulume naye namhlanje? Nankinga ngingambona. Njengoba ubona-ke mbukela uZodwa uready ukuthi abone umama, I am ready and I'm sure ukuthi nawe lapho ngasekhaya uready ukubona ukuthi ngempela sokhuluma ngani nanokuthi siyolungisa. Khumbula-ke namhlanje akuyona nje indaba yabantu abajolayo ababili le, kodwa-ke kufaka nomzali phakathi. Siwazi ukuthi mhlawumbe umzali uzoxolisa noma mhlawumbe khona izinto angekho happy ngazo kwi-relationship, ungayindawo wena hlala lapho ukhona ngoba we about to find out njengamanje. Uyazi ukuthi mase sihleli kanje usawoti esilondeni, uma kumele siyawufaka, ungayindawo ithimba lethu lesilandela umama limbekela sikhulume naye. Unjani ma? Ngiyaphila mntanami unjani? Hayi no, ngiyaphila. Njengoba ucelile-ke ma ukuthi sikulandele nangu uZodwa. Simbeke la ngoba ufuna ukuthi ukhulume naye. Mhlambe before nginidedele nikhulume nabawu-2, nginemibuzo le mhlambe embalwa engingathanda ukuthi ngikubuze yona. uZodwa mhlambe umazi kanjani? Ithini i-relationship yakho naye? uZodwa ekumazini kwami uthandana nomntanami. Uthandana nomntanakho. So njengoba ethandana nomntanakho, i-relationship mhlambe yakho naye ikanjani? Yami noZodwa? Hayi ngifuna ngamanga ayikho right. Ayikho right. Ayikho right. Yini inkinga? Kunezinto nje engingayithandi noma engiyizwayo nengiyibonayo engazi kahle ukuthi zenziwa uyena. Okay. Yes. Alright. Namhlanje uthe ufuna ukuthi uzohlala naye phansi nikhulume, kanti naye uke wangitshela ukuthi nigcina ukukhuluma akuhambanga kahle, nagcina nikhiphelana namagama angekho right. Ayishima afukama ngathi kwakhiphile ngempela nangendlela naye ayiphendula ngayo kade ngimdala. So kwamele kwaphela ngaloyo nto ngabani ngakhuluma kabi kwaqhubeka. Okay. But mhlambe kona konke lokho uyabheka ukuthi indodana yona iyamthanda, isafuna ukuba naye. Hayi ngiqamba amanga lapha hayi bayathandana, ya bayathandana bo. Because makuthiwa ngabala nje isikhathi sebehlalile impela hayi kuyakhombisa bayathandana. I know. Namhlanje umcelile ukuthi eze la khona uzokhuluma naye. Nangu sekhona mhlambe ungakhuluma naye sibone ukuthi mhlambe lento ufuna ukuyilungisa iyalungiseka nendaba yakho naye. Nangu uZodwa. Unjani-ke Zodwa mntanami? Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila. Hey angazi ngizoqala phi mntanami, angazi ngizoqala because kuningi engifuna sikhulume ngakho. Kahle kahle angikho kahle impela emoyeni. Umntanami ngimgcine ephuma e-college. Wahamba umntanami angimazi, akangifoneli akenzi lutho, kodwa sengize ngezwa-ke ngemthombo ethembekile ukuthi uhlala nawe for this 4 years, uhlala nawe. Wena ngokwakho ubona kukuhle lokho? Manje wena ma ubona ukuthi ngcono ubuze mina ngabe ubuze indodana yakho. Phela kufanele ngibuze wena because thi uwena engathi wena impela ubhongoza laphayana ingane yami. Ngokwenza njalo kwami? Cha, angizwa. Ngokwenzani kwami? Cha, imali Sengikubhongoza nje. ngicela ukubuza-ke wena-ke as umuntu wesifazane uma ngabe kuthiwa uzele ingane yomfana yenza nje kubo ingamphathi uma wakhe Yenza njani? Imake wena-ke ngicela ukubuza uzwe uma ngabe kuthiwa uhleli mhlawumbe ukini ukhuluma ngoma wakho nihleli ekhaya ngithi naye ngixoxa nje ekhaya ekhuluma ngoma wakhe ukhuluma ngoma wakho wena. Naye uyakhuluma naye, naye uyakhuluma ngawo. Athini ngami? Hayi bo uyakhuluma naye shuthi noma wakhe. Ya wena umbuzo ukuthi wamgcinela noma wakhe. Amgcina nini kanjani umuntu ahlezi emvakashela? Hayi mina ngikwazi-ke lokho. Hey mangeke. Yabo njengoba ngisho ukuthi uno-4 years ahambe ekhaya. Mina umntana mbe right. Kodwa sithi ngezwe kuthiwa lalela ma. Wena befuna uqala ukukhuluma nendodana yakho before uthale ikhanda lakho ungizela kuma-camera. Umdala kodwa lalela. Wo. Okay-ke mhlawumbe ngenze iphutha ngithi uqhuba ikhaya. Hayi wangitshela. Kodwa-ke lento eyenzile i-wrong ukuthi wena ungisusungilethe la ungakabi nayo incwadi egcwele. Kodwa manje nje wena uhlula ingane yakho okokuqala. Hayi kuba uthi ayangihlula. Iyahlula cause uze kumina. Uze kumina nawe unyoko. Leyo bazongijwayela. Hayi kulungile. Ngoba unondindo.
unondindi ubona omunye unondindi ubona omunye unondindi sebu wena yabona sithi ubaba bakho noma bakhipha nesisebe kulungile phela ngithi wena khona kasibe manje uyacobezela hayi manje uyacobezela manje mangicobezela siwumina enhle wena ngumina udlimale ngane lalela lana-ke lalela yabona-ke le internet yakhe engithela iy'ndaba e-wrong mina ungilike ungikhombe ngimdala kabi usingakhonje wena bathi ngumina enhle uma bekutshela bathi umina enhle njengoba ugqokile nje ugqoke imali ingane yami uyacabanga yazi kubuhlungu kanjani ukuzala ingane uyifundise ingane ingakondli ngisho u-10 kg even u-5 kg na-ke we-right ukuhluleka kwakho phela lokho ukuzali usuthatha lokho ukulethe kumina imali ngicela ukubuza ukuhluleka kwakho wena imali kulalelani kahle wena nje ubukipitile wena ukipitile phela nje ubukipitile kodwa kanini kakini kodwa kanini ekhaya uma wakho ngitshela wena mangekhaya bakho badla kumele ngitshela wena mangekhaya badla uma khona baba uhlanganaphi lalela kozongitshela hayibo kozongitshela loo nto mina ngicela usendleleni umdala nje kule drama oyenzayo ngitshela loo nto hayi semdala kabi nje kule drama oyenzayo uthi uyanginyanyisa nginyanyisa ngokwenzani kwami lalela njalo ngufoyeza uhlale ngane yami angihlalanga nengane yakho 4 years mina ingane yakho ngino-5 years ngithandana nayo ngiqala ukuhlala nayo ihlala nawe ngithi ihlala nami mina kondliwa wena manje indaba uze kumina lalela nakini sewondliwa ingane yami phambi manje indaba ukhulume nami ukhulume ngani ngengane yakho ukhulume ngani nengane yakho iba iphi nje ngindizeni babili ngathi ngisanizana nobabili siyakuhlula phela izami ingoba wayithakaza kulungile phela ngoba ithakaza ngahamba nawe ngahamba inyanga yakho kulungile phela yabona yabona ngamanye kajuluka yazi mntana kubuhlungu kanjani ukuzala ingane ingakondli yazi kubuhlungu kanjani manje inkinga yakho nama ufuthe suthi wayivale ingqondo ingane yami ngoba ayingisole yabona lo namba yakho ngayithola khona ngayithola khona ngoba ngangiyicela kuyena lutho cha kodwa umdala kodwa nje lale kozongitshela uyanqena nje ucabanga ngathi ngiyisebenzisile ngifanele ngathi ufuna mangihlalisa wami ngifuna ukuyisebenzisa ingqondo la ucela emthethlavini amehlo uthathe inamba yami mase uzongifonela lungile ngoba wazala izolo nawe wazala izolo lungile phela la ngizongitshela loo nto futhi ngiyakubuka nje ubona ngigqoke ibhuluku umdala ukuthi uhlangane noTroy mina ngathi useba nawe usamba nawe wena ungakwazi ukuyiyela ukulenda lokuyibona into wrong into ngikwami mina ngikwami kahle ngayikhulisa ingane ngiyingedwa ngilahlewe uyise ngingedwa ngikwami nje ngigqoke ibhuluku wena usemkipiteni hayi awukahle usemkipiteni uzogugela khona kini ulele phansi lungile phela wena uhlangana lapho ngoba ngifela abantu basekhaya ngaqotshwa wena yini manje ngihlangana lapho kanti akhuluma ngani wena usebenzi kabi ukhuluma ngengane yami ubani utshesa ngisebenza usebenzi wena angisebenzi happy birthday happy birthday ngoba ngisebenzi phela lungile uphendula uzongenzani uzongenzani hayi ungamkhombisi ukuthi uzomenza uzongenzani vele ungazongisabisa la nawe ngoba uyamsabisa vele imake wena usho ukuthi uyangivala nawe yose ngihlale phansi ayuzamuza uthini mina kumena ngenzela ukuthi ningani cha usho uyamuza nawe uhambisana naye angihambisana nawe uma wakha umondli nathi nawe uma wakha umondli kimi anginjalo kodwa phela bengenzela ukuthi uyindaba uthulise bengabuthulisa yena pho awuthule zodwa mkipiti ngicela imali angena kodwa umkipita mina wena uyakipita vele lungile phela ufuna ukipita yini nawe usangavela vele khona blog ngithume mkhongi mina okhonga kini wena unjena kuyokugela khona emkipiteni phela uzalela okay ngicela nehlisa umoya sikhulumeni le ndaba le because ngeke silungise la silo yabo fanele silungiseni kahle le ndaba le uyena lo mama lo zodwa ngitshela lonto wena umama uveza ukuthi 1 2 3 4 years ingane ingahlali naye ingane ingamnakekeli kodwa wena ikwenzela yonke into kuyimanje kuthi uqoka kahle through umfana kama yabo yonke into onayo empilweni through umfana kama kodwa yena kuthiwa akatholi ngisho igross uthini umfana mengabe ekhuluma nawe mhlambe ngokondla umama ngokubheka izinto zekhaya niyakhuluma kona ngekhaya ninobabili uyazi ukuthi futhi ukuthi lo mama usuke wangehla nje wangiphelwa ngidilika akangibuzi na kahle mina ngihlezi ngiwasha ngipakisha
Ingoba waxawe yini nawe? Ngicela simnikeze ithuba. Ngicela Hleze simnikeze ithuba. ngiwasha njalo uma kuphela inyanga ngixakisha ngixakishela lo mfana lo ukuthi athi uyagoduka yakubo. Lo mama njengoba sezokukhwela edilika kumina kusho ukuthi njengoba emenza yini isilima nami ngenza isilima phela. Ngoba mina ngazi ukuthi every month lo mfana uyagoduka. Futhi njalo uhleze efaka imali phambi kwami ethi ufakele uma wakhe. Kodwa lo mama uzongitshela ukuthi mina ngikwazi lokho, mina ngikwazi lokho. Kusho ukuthi uyatshela wena lo mina ngiyazi lokho. Imake zodwa kuyangidida-ke manje. Uba igama lakho ubandeni? Ubonga. Ubonga uthi uyagoduka njalo. Then ekugodukeni kwakhe umenzele zonke izinto kodwa ekugcineni akafiki futhi ekhaya. Wena wazi ukuthi uyagoduka. Ngiyakuthuka lokho. Mina ngazi ukuthi ubonga every month end uma eholile uyagoduka. Uyayifaka imali ubonga. Uma kwenzekile ukuthi awangagoduka imali ayifaka phambi kwami ethi ufakele uma wakhe. Noma phela ngenze ngibukeke efonini ukuthi hayi ngempela umama yini lamsendela imali. Kodwa-ke nje ukangitshela ukuthi usendela uma wakhe imali. Lo ukuthi yena akagoduki ngiwuzwa ngalo mama lo. Hayi mina ngikwazi-ke lokho. Mina njengoba ngithi ngido 4 years yami ingane ngayigcina. Kanti uphila mpiloni ubonga? Impiloni la iphilayo? Inkinga kubuhlungu-ke ngesikwazi umphendulela ngoba akekho la. Kodwa nje yonke lento kunje kungenxa yakhe lo bonga lo. Ngoba phela mina ngimazi ukuthi uyagoduka. Kuyangithusa mina nje uma sengizothuka nje ngibizwa ngamagama ngibizwa ngey'febe. Kuthiwa mina ngikipitile ngidla imali kabonga. Ubonga mina ngibe ngimazi ukuthi uyagoduka every month. Mina ngikwazi-ke lokho vele ukipitile ngeke nje kuphila nje. Kulungile-ke mama, kulungile kodwa kusalayo mina bengazi sibonga yakondla. Hayi mina ngikwazi lokho. Wena suthi mhlawumbe ubonga wondla umnyoko. Hayi ngondla mina sengiyakutshela wena uzothula wena uzokhuluma nalo mama mina ngeke ngikhulume nomuntu omdala ongenangqondo kanje ngoba ngiyamchazisela. Lale ngizophinda ngikhuze futhi. Kulungile phela. Akumele nginengqondo. Awunayo ngathi ngikuchazela ngikutshela ukuthi mina ubonga ngiyamazi ekufakela imali ubonga njalo lokho phela mina ethi uyagoduka. Yindaba pha ongafuna ukungikhola uma ngikutshela mina ukuthi yena ubonga uyagoduka still usazongithuka wena. Hayi mina ngikwazi. Ngithuka noma sengikutshela iqiniso. Ngoba usule ingane yakho uzophaphela. Hayi bazongitshela. Hayi vele iyahlula ingane yakho. Iyahlula. Ile mithi yakho ayigcisa phansi lapha. Ukubone yini? Ayigcisa phansi lapha. Phela uzazi ngawo. Kodwa ma uyezwa ukuthi ngokwakhe ubonga uyagoduka ekhaya and uyena ompakishelayo uyena omwashelayo iy'mpahla zokuthi agoduka ekhaya. Uyayizwa leyo nto noma ngendlela omazi ngayo awuyithembi nalento ayishoyo. Uzothi ubhuti ungazelaphi ungazelani? Angiyithembi. Ungazelaphi mina lo mama ngoba kangazi usakhulume kanye nami. Indlela futhi yabona nje ukuthi kufanele kuthande. Iyona le ndlela ophendule ngayo ngathi ngabhala. Ngithini bafuna yenze njani ngikushayela izandla ungithuka? Kumele ngishayele izandla ungithuka wena. Sorry. Akona indlela kodwa kuphendula ngayo leyo. Lalela ma akukho la kusha nafanele uhloniphe njalo noma ngakuhloniphi wena nje awunayo inhlonipho. Unga-expect ukuthi lalela-ke nawe ngoba masokhona abazali bakho kufanele uyimind. Njengoba nami ngizala wena. Abazali bami. Yezwa ukuthi unjani ethi? Yezwa ukuthi nje bese uyitshela izogana kwami. Angihlala naphi? Uyokipita kanje uzosele khona. Wena kohlezi ukhala kanje mina kuhlele ngane yakho ngidla imali mina ngiyathandazana mina. Kulungile qhubeka uthandazana. Bathi uyathandazana. Ngicela sehliseni imimoya sikhulumeni kahle. Yazi mina la ngibonani engazi ukuthi mhlambe ngoba ubonga wenza nina nobabili isilimo. Why nina nobabili ningahlangani-ke manje? Because seniyazi ukuthi inkinga ikephi. Khona nizothola ukuthi le mali usuke isaphi ubonga. Yabo? Nizothola ukuthi lo kugoduka esukuthi uyakugoduka usuke yaphi. Mhlambe ngelinye ilanga ngathi uyabona ubonga wena ninozodwa nikanje ninobaba u2. Because manje kugcineni nenzeka isilima noba u2. Yabo manje niqabana nodwa ngomuntu ozenza izinto zakhe iqhubeke eceleni. Yeah, ngiyabona. So mina ngibona kungcono mhlawumbe ukuthi kunokuthi niloke nilwa kanje nina team up nobabili nihlangane nikwazi ukuthi nibone ukuthi ubonga wenza ekugcineni ingane yakho ekugcineni isoka lakhe yabo mhlawumbe kunezinto ezimbi azenzayo ubonga eningakwazi ukuthi nimkhiphe nina kuzona yabo wena akakunakekeli njengoma wakhe kodwa ngapha entombini ubhizi wenza zonke izinto so kumele sithole yonke leyo nto usikwenzakalayo. Ngiyakuzipha hayi ngiyashipha hayi ngishimiza abahlala kona ngaphakathi endlini bakhiphana wonke ama-weekend mina ngikwazi konke lokhu ngiyakushama nje angiyazi yonke loo nto. Kodwa-ke konke lokho akulona iphutha lami ngithakwazi. Kodwa wena sisi kodwa wena ukube uyakwazi ukuhlala phansi ukube uyahlala nawe phansi naye nikhulume. Lalela ma ngizokhuluma naye phansi. Lalela uma ufuna ukuba umakoti omuhle ungena ngomamezala sengiyakufundisa-ke ngoba unyoko wahlula ukufundisa. Okay mamezala. Uma ufuna ukwakha umuzi ungena kumamezala umyeni wami noma bonga hawu kwamcani ukuthi uma
asho mhlawumbe ngikhohlise ndla ngikhohlise akasihambeni Ngizombuza kanjani? Ngizombuza kanjani? Ngizombuza kanjani mina ukuthi bakugcina nini ngibe ngazi kahle ukuthi kade ugodukile kuphela inyanga yokubona. akukufini ngelinye ilanga ukuthi bonga ukuhamba nawe sekuma Ngenza ngivele ngisukelele ngitshela ukuthi Shothi yena phela akangisi kubo ngoba unezathu zakhe. Mhlawumbe uyakwazi ukuthi nawe ubunjena-ke akangisi uyakwazi uyakwazi ukukhohlakela. Kubaleka ukuthi ngibone la mahlaza futhi aphinde kulungile phela. Yeza ngishisa nami. Fefeza uphelile unami. kodwa unayo yini nje Kade kusho ukuthi ngiyacwabezela unani nginakho ukipitile kulungile yaqala kulungile kodwa ngcono kuyangisebenzela mina ukipita kwami wena unani mina ngikwami mina ngikhaliswa kondla ukukhulisa ingane ukuyizala ingane uyikhulisa manje ukhalela umuntu wrong singakukhalela leyo ngane yakho owayifundisa ungakhaleli kulungile phela ngaba yokushaya kulungile phela yabona into zakho zonke engalunguzi washo umthakathi omkhulu. Mina ngiyacela bandla ngicela nina nobabili nihlangane mhlampe dadewethu awuke wenze njengoba eshuma ngenye iweekend uthatha ubonga uthi anigoduke nekhaya nithenge izinto nihambe Mina goduke nekhaya ngiye kalo mama. yamuzwa lo mama ngiyazama manje isumoya manje sengezama isumoya manje sidlule kule ugeze Mina igama ngize lakho kwakho. Ngize yini kwakho mina? uyoza kwami kanti kunani Ngize. uzoza Hayi mawusika ngizoza. nami uthi uyayithanda and uyishisela ifuture kwawena yimina ngathi uma ngemina ngimzalayo Ngiyakubhoyilela amanzi wena ngiyakusaba. uyebila ngabila phela Hayi yabona uba ngimina ngamuthi ukuthi no asimthatheni awuzodwa kwaziwazi intombazane e-right mntanami ngeke awusebenze ulethe imali ekhaya ngikhipha abakhongi wena ukhamisile nje ujabulela ukuthi nje iyakugibela nje for 4 years ayenzi lutho hayi Igibelo usilima sukukhona. ngabe silima Usukukhona la esekhandlela engigibela. uba Yena. wema ngabe uhlele 4 years uba ugitshela Kulungile. tshela kulungile ngiyanicela abantu abadala eyi yabona futhi manje eyi awuzame mfethu ukuthi meqeda ukugibela ubonga umtshele nihambe nekhaya yabo nihambe nekhaya mhlawumbe ube khona nawe khona kuzobonakala nalesikhathi lokuthi le mali uyisaphi le grosa uyisaphi yonke le because umzali nangu manje unawe la uyakhala akatholi lutho and it's been 4 years Ngiyamuzwa mina umama ukuthi uthini. Kodwa naye akaxolisa ezehlisa asho ukuthi ngibe nephutha lokuthi ngikujaje ngingakwazi ngakusho zonke le mhlambe engisho kuzona. Ngicela sibe nendlela yokuthi silungise indaba ukuthi sitrace ubonga ukuthi ngempela usuke yapi nemali uyifakela abantu ngoba ngimina ayifiki. ma siyazehlisa manje because ubonga uzobuyela kuwena only if uzehlisa kuzodwa nikhuluma into right then yena enza indlela yokuthi ubonge eze kuwena simple ilula lento ukuzehlisa nje kusisi kube right uthi mntanami azokunzima ukuzala ingane ufundise uyi-single parent ungalali ebusuku ugulelwa ingane emaklinikhi ey'bhedlela olala emabhentshini ufundise ingane iqede iye emavasithi ingane iqede isebenze ukube uyayigcina ingane yakho isiyobe isiyisidumbu ngokwelinye ilanga ibuhlungu nje lonto njalo-ke kodwa ngiyamuzwa uzodwa-ke mahabe eqondisa nami ngicela ukuzehlisa ngithathe ngolaka lomzali ngabheka isayidini lami phela ngangakubheka esayidini lakho ukuthi mhlawumbe ngoba phela iy'ngane zethu zasimanje ziyakwazi ukudlala ngabazali mina ngazi ukuthi ubonga nje akezi njengoba ngitshela ukuthi akezi kumina ngiyamangalanga uma sumtshela ukuthi uyampakishela uphinde ahambise imali atransfer imali athi izathi mina shuthi usuyeya kubani babo angikwazi mina lokho so mntanami ngiyaxolisa kakhulu ngiyayithoba kuwena ngicela uthole nje ispace sokungixolela ngiyaxolisa kakhulu ngiyamxolela dadewethu Hayi umama exolisa ngokwempela ngeqiniso ngiyamxolela ngoba ngempela mina ubonga ngiyampakishela ngimlungisele njalo ukuthi agoduke. Makwenzekile angagoduka akalenzi iphutha kumina athi ufake imali. Konke nje lokhu mina kuyangithusa nje. Ukuthi ekhaya akafiki uneminyaka emingaka futhi agcina. useyiyela lesuyakhona emntanami ngicela ungixolele yabo kufike kube ukhona yela ngabe ngcono kabi ngoba sikhuluma into ephelayo manje Okusho ukuthi ngoba ubalekele lo engazazi vele ukhathe thina ukuthi sobabili kunje. yaxolisa kakhulu mntanami ngicela ngixolele ngempela so niyaxolelana nizozama ukuthi nihlanganise ubonga niphinde ahlangane nomzali wakhe Hayi kuzomela senze indlela ukuthi angazi uhlangana kanjani naye ubonga. Sobathathu sixoxe khona naye ngoba kwamanje nje ayiphelele engekho yena. yani umsusi wendaba yebo bonga
khumbula ekhaya mfethu, khumbula umama, uyakudinga-ke umama manje. Uyabona, yabona nje ubuka manje, uma ukuthi awubuka obhululi bakho bayabuka futhi bazokuthathela ama-screenshot basho bathi wena uyafuna wena. Awenze kube easy mfethu, usafunwa yiy'thandwa zakho. Isithandwa sakho sakuzala, isithandwa sakho leso sigibelayo, ngizwe kusho njalo. Ngoba mase ufunwa yimina mfethu angeke kube kuhle. Angizokufuna neze kamnandi mina mfethu. Ngiyakucela buyele ekhaya manje usanesikhathi. Mhlampe nawe unenkinga ezithinta umjolo, si-email njengamanje umjoloshow@gmail.com, that is umjoloshow@gmail.com. Mina-ke ngiyeza ngakini uma ningibiza, kodwa uma ngabe ningibiza kahle, fike ngibe u-MC, ngibe u-DJ, noma yini ofuna ngikubele yona. Thumela i-email address udlalamadifane@gmail.com. Sebenza ngokubambisana nenkampani iSiyeza Media. Uma ukuthi ufuna izinto nje zokushutha, amakhamera, ama-live screening, bathinte. Nanka ama-details wabo la ngaphansi. Niyakhuleka boma? Niyakhuleka? Yeah. Phela sigebisene amakhanda phansi bazalwane. uNkulunkulu kaMatifane asihawukele seningawavusa amakhanda. Thandaza omncane kodwa obalulekile futhi wenza isiqiniseko sokuthi noma ngabe uxabene nomamezala nithi niqeda kusuke sekunesmile akunjalo. Asibonge. Hlangane kwi-episode elandelayo, ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.